Siyanibingelela-ke muzwa wethu, izindaba-ke zase-South Africa News TV na. Kwenzeke ingozi yetekisi ethwala izingane zesikole. Kwashona izingane ezingu-14. Mbukeli, ingozi yetekisi ethwala abafundi besikole ishayise mahlandle nethraki maqede noma ishayiswe noma ishayisane mahlandla nethraki maqede phenduka nabo kwashona abafundi abangu-14, abanye balimala kanzima baphuthunyiswa esibhedlela. Lesigameko senzeke eVali eGoli, izingane zakwethu. Ngokwemibiko-ke kuthiwa-ke khona-ke ezinye zezingane ezisindile. Ukhona-ke nomfana osindile kule ngozi, izingane zakwethu. Ngenxa yokuthi-ke angeke sikwazi ukumfaka lana ukuze isithombe sakhe nisibone ngenxa yokuthi ulimele kanzima. Uyothupha ukuvuma lokho kodwa yena kusindile kodwa-ke ulimele. Mina-ke nawe zakwethu ngicela sihlangane kwividiyo elandelayo. Danko.